Angikwazi ukuhlala ngingakhathazeki kunje. Ngikhathazeka kakhulu ngamakhosikazi enu. Ngikhathazeka kakhulu ngey'ngane zenu. Namhlanje ney'thwele esiswini ngoba isimo sinjena nje. Asho njalo uJesu athi maye kwabakhulelwe nabancelisayo ngalezo zinsuku. La umbuso khona uvukela nakhona. Nobuyaluyalu bugcwele ezweni. I'm worried umphakathi wangakithi ukuthi kunabantu okufanele ngabe namhlanje nabayahlinzwa sebewuqedile 9 months. Bahlinzwa kabili ngaphambilini abakwazi ukuyidedela. Uyacabanga ukuthi uma ngathiwa lo muntu uyahelelwa akakwazi ukufika emtholampilo, akakwazi ukufika esibhedlela. Iklinikhi noma engaya kuyona ayi-operate, isibhedlela esi-operator. Uma ngingafikeki esibhedlela, obvious lowo mthungo lo uzoqhuma, ingane ifele esiswini, umama shona. So ngiyakhathazeka kakhulukazi ngoba amanesi amaningi avalelekile, umgwaqo uvaliwe akuhambeki, opetrol abekho akuhambeki. Angazi kunabantu abakhulu abane-BP okufanele bamonithwe ukuthi le BP ngempela iyalawuleka yini. Bayothi uma kuphela lezi zinto ey'khona uyofika umuntu ingane ingasaphile esiswini. I'm worried. Ngikhathazeka kakhulu nje ngabo nabancelisayo bakithi, abancelisa ifomula abangavumelekile bencelisa ibele. Thathaphi ubisi makunje, thathaphi ubisi lwengane makunje. Kwenzakalani makunje? Angazi mhlambe mangakhona umphakathi wangakithi okwenzayo uZulu ayiyeke lento ongenani. Mhlambe kungangcono. Ngiya-understand abakithi izathu ezenza ukuthi kuntshontshwe. Baphelelwe umsebenzi abantu ngenxa ye-COVID-19 balambile. Bathuka ngamakhosikazi ekhaya. Ingane ziyabakhalela. So when this opportunity comes, vele banza noma yini. Kodwa-ke umphakathi wangakithi ekugcineni kosuku sizolamba nathi. Sonke sizolamba. Ngiyazi ukuthi nifuna sonke vele silambe ukuze nizwe ukuthi indlala yento enjani. So as we've been there before. Nani you've been here now. Kodwa-ke angazi. Ngikhathazekile kakhulu ngalabo mama abakhulelwe okuyibona ngisebenza ngabo mina. Ngiyathemba nje ukuthi enkosini bafowethu uyosilekelela kakhulu ekunqandeni lesi simo osikusona sikwazi ukubuyela emsebenzini sisebenze ngendlela eyiyona ngoba amanesi mancane, kuli ziningi.